It's called the Candy Rain, and right now we do have UmakaThangithini right here on the show. And I know, as much as you are very good friends, but that I do not know of. Or that makes surprise, I would say. But we'll get to know him much better. He must be as a radio personality. And then up in the Washinja, when's his song is the day in English as but sometimes don't get credit, you know, and sometimes Mangbona M7 young choose. And I don't know who to gain Nomubuga M7 who's two wins with Jay. Yeah, young two and Jibella Manbuga, it's high Kaibel. We actor, you play writer, comedian, and a radio presenter. When's I go on kilo, we come like Simthande, Mieza, and Seven stations one hand. Mount Wangan, I've got to show up at the Wezu. Yeah, go to her. So, Yagaches food does. Yagaches food does. Good morning. Yeah. Just in case sengazikwenzekala noqokisa UmakaThangithini. Impela nje ngane yami jobungiswa nje ngikhuluma ngisho kwakhe namhlanje. Ngithi ngizobingelela nje zonke ingane zami lapha emakhaya ngiyanibingelela vukani lapha abasalele manje nangazi ukuthi nilindeleni. Lindele ilanga ukuthi lize lingene kuleyo ndawo leyo abavuka abantu. Bangalala kuze kube lesikhathi konke kubili. Kuqala kwangenziwa nje kuqala nje ngo6 sasuke sesibuye emfuleni ingane zami. Lento nothi nilale nje kuze kube o10 emini. Nganzami yikho nje sekwabanjena nisilethela imkhokha ngalento enokulala kanje. Hayi nemvelo nje ayifuni nje ukuthi abantu balale kanjani. Ungikhumbuza umkhulu wami ngomkhulu wami engafuni ukuthi mawulala ulale kuze kuphume ilanga futhi wengafuni ukuthi ulale mawulela umisa amadolo. Oyikushaya ngisagile usamisa amadolo athi kwami la mina kuphela ofanele ukumisa amadolo. Manje le ngane seyike ilala imisa amadolo nje ungabisazi ukuthi kwenzekalani. Kuthiwa lo mkhubo wafika nama 2K. Yeah. Lokumisa amadolo. Uyinkinga ke lokumisa amadolo ngoba kuthiwa kuye kuba umnomzana omuzi. Yebo. Sesibone nami befazana bebelele bayibamise namadolo. Now let's talk about your career, bro. Being a radio personality, tell about you being a radio personality. And then now you have ventured to acting, now you're a comedian. How did it happen? Kusho ukuthi mina ngathi ngiqale nje emsakazweni ngingane yomsakazo khona konke engikwenzayo njengamanje ngaqala emsakazweni ngaqala back then ngale yaminyaka ngisaku campus radio. Yeah, that was in 2015 years. Lapho ngiyakhumbula nawe sasinawe kanye na uthi wafika sengizohamba mina manje ngizothola amadlelo luhlaza kodwa sake sathi nje ukuhlala kancane ndawo. Yes. So nje isekelo sakho konke engikwenzayo ngiqale khona emsakazweni ngasebenza emsakazweni kusukela ngaleyo minyaka leyo ngekhathi zami DUT ngisafunda DUT ngasebenza kwi-campus radio yakhona kwahamba ke hayi ke ngaqhubeka ngangena nakwenye ke yama community radio stations khona la KZN engisebenza khona kuzokube manje enza kahle kakhulu. What show do you do now? Ngenzi drive time. Yeah, ukwenza ne breakfast current affairs everywhere. Yeah, all rounder. Yes. Ngibona ukuthi umphathi wethu ave a supporter i-career yakho. She likes you. Ngibona encoma ama video yakho lapha UmakaThangithini. Yeah, but you are very creative. So now ngakubona usu actor futhi. Nange lockdown onzima kakhulu. Tell us more ukuthi nge-lockdown wawenzani and uzube khona la khona nje manje. I think indaba yami yoku-actor nokwenza lama video engiwenzayo yaqala khona lapho ngezikhathi zo lockdown 2020 that was. Yeah. So ngo-2020 abantu bonke umuntu wayibhorekele nje ehlalele ekhaya. So ngase ngibona abantu belokube posta ku social media ukuthi amadoda kulesi sikhathi agaxela stuck emakhaya namakhosikazi awo yabona ngoba omunye mhlawumbe kade ehlala eGoli usebuyile ke manje sekufanele abuye la ezohlala nonkosikazi wakhe la emakhaya. Yeah. Ngase ngithi ake ngiqale lento ukuthi mhlawumbe ke ngakhe i-conversation ukuthi kuzoba khona UmakaThangithini noMakaThangithini. UmakaThangithini kade sebenze eGoli sebebuyile sebehlezi la emakhaya bastakile due to lockdown. Yeah. So babe nezinto ababeyibangake because vele basebeyade bespend isikhathi eside bengekho ndawonye yabo. So ngenza lawo video lawo ngi-actor kuyimina engidlala wonke lama characters all at the same time yabo. Ubani o-editela ama video? Imina. Really? Imina is-editelayo, yeah. You lie. Yeah. So ngazenzela ke then ngayiqhubeka kanjalo ngagcina ngifaka nama characters ahlukene abanye bekhuluma ama languages angafani kukhona isisuthu kukhona isitswana. So lama language buwafunda kuphi? Ngisho ngithi ama languages ungafunde nge-TV but also I do have abangani uthothi mhlambe umuntu umsuthu vele umuntu umtswana yeah. So nje vele mina nje selokwathi inhlo nje ngiyayithanda ilimi umuntu nje we-language. So kwabalula ukuthi mase ngikwenza ke noma sengitholoza ngcoach vele ngabe ukuthi uqala nje kwa
Yo, ngangi very surprised ukuthi how isuthu sisiqhamuka kanjani. Isitswana siqhamuke kanjani because ngikwazi ukukhuluma isiZulu and English. Alright. So now ngiyabona bonke abantu bathanda social media. Usuphuma nasemaphepheni emsebenzi wakho kwenza kahle kakhulu. So how are you feeling? Hey, ngathi nje ngizizwa ngithobeke kakhulu nje ngiyabonga ngani zami nonke labe ningisupport ngoba mina ngangazi nje kuqala abafazi abanje ngami nje babehlala phansi kwenqawe lapha emakhaya bayithwalela imiyaba yenkunda lapha emakhaya ngangazi ukuthi bawugcina sebevelwe emaphepheni nasemsakazweni kubo bukhazikhazi kube njeni manje nje ngithi ngiyabonga kakhulu ngani zami ukuthi ningiphakamise ngize ngifikela ngibona kuyangithobisa nje konke lokho engikubonayo. Very surprisingly ukuthi izolo ngifice amajita my communal mates ekhuluma ngawo ivideo busanda kuyiposta nje nguyokuthakatha ngazi ukuthakatha kanjani. So ngiyasho ukuthi ngizobe ngihostile kusasa bathi yilanga ngithi mina ngempela bathi ngibaveze lesithombe ngithi ya nangu kahle hle umsakazi hawu kanti umuntu wesilisa ngithi yes uthi lo munye kodwa yazi ngilokhu nginjalo bekhuluma ngilengibheka amabele day kodwa lo mama kana amabele ababone sekabeka lento le manje abanye baze bafisa ukuphenya kanje yeah babone ukuthi kanti lo mama umuntu omdala wena yeah kodwa njengamanje la ku TikTok ngikubonile ugijima kakhulu ukuthi TikTok is very popular in nowadays. So ithini pressure ukuthi ifanele upost yenza ama video njalo ngoba ko YouTube ubuthi wenza video mhlambe once a week or a month and go Facebook njalo TikTok ifuna ngathi ngaba more consistent. Yeah. Ngine schedule nje ngiyibekele nje ukuthi evikini ngiyazi ukuthi cha ngiyaqopha impela nje ngoba angiwenza usuku nosuku lama video yabona ngoba mawubuka nama video yami into vele ungayenza noma nini angihlezi ngikhuluma ngento eyenzeka ngaleso sikhathi ukuthi sekwenze ukuthi endaweni singaxhuma ngiyahlala ngiyakwazi mhlambe ngibethi mhlambe ngesonto mangiphumule nje ngenabile lapha kwami ebese ngishutha mhlambe ama video nje impela amaningana yabona engizothi mase ngilokhu ngihleleke ephakathi nevingo phela kuningi nami ngimatasatasa yabona bese ngilongijukjela ke ingane ejabule sibuke ingane ejabule zisabalalise ke lokho bese ngizobuza ukuthi akukuphazamisene emsebenzini wakho lo wokusakaza ke lutho njengoba ngisho nje ngahlala phansi ngayibukela nathi ziyayithanda ingane lento ngasithi hayi ke ngizokwenza kanjena ke ngilike isikhathi sokuthi manje ngenza lokho manje sengenza lokho kanjalo wesikhathi esiningi ukukhulume nangezinto okuyizona ezenzeka ngempela uthakathi ukhulume ngomakhelwane njalo abakubuki ngeindlela umakhelwane nje kahle hle uyasibhinga wena kahle lento mangase ngiyichaze leyo makhelwane ngoba ngiyazi abantu abaningi yona bayithandayo leyo makhelwane ukuthi omakhelwane bajabule lokho nje bahleka lokho nje lento yo makhelwane yaqala kahle ngokuthi ngisuke ngiveza ukuthi kwesisikhathi angithi ubeza omakhelwane benomona so ngiveza ukuthi mawusukuma unomona this is how ridiculous you look mangaphela kanjalo yabona ngoba kwesisikhathi khona izinto ababanomona ngazobona ukuthi kahle lento masuyibuka kahle ayiwenza umqondo lento so ngisuke ngiveza leso sithombe ngiyaba expose ukuthi if ungamfisela omunye umuntu into enhle this is how ridiculous you look yabona. Man, I love your work. Yo, kunophethana. Ukuphethana. Asayithupethana nje ngendlela ethize. Okay. Ungambisela umuntu ngoba abanye abantu beze bebuze bethi mawusuka ukukhuluma ngokuthakatha usuke ukhuluma ngemfene yini? Nakhula nthakatha vele keni. Khona impela kanti cha ukuthakatha kuyinto enhlizweni yakho ungamfiseli nje omunye umuntu into enhle kubuthakatha lokho nalabo abangena lapha ku Facebook bangena ngama fake account basithuke ukuthakatha konke ukuthi usungazuhlala impela ucreate I fake account uthi uyothuka abantu. Ngibonile ukukhuluma ukuthakatha kwivideo yakho sanda kuyiposta I think 2 days ago or something uthi kuqala phela kwakuthakatha kahle ngoba ukuthi mase kuhwalele kube mnyama ukwazi ukuzigibelela impene yakho nje uhambe buze unimba imgodi lapha yanigibeni manje uhulumeni wafika nama street lights wafika no gas manje anisathakathi kahle sakhalaza ngani yami sathi lento izoxhopha inkomo zethu saze sawulibika enduneni udaba ukuthi nduna vimba lento kagesi ngamanje kuyini ukuthi njalo thina sabantu abanyama silokhu sathatha into zabelungu sesibothi sophazamiseka manje hayi induna kazi noma basebegwazeleni yavuma ke njengoba ubona zonke lezi indawo zasemakhasi zaba no gesi nje bavele ba introduce i load shedding i load shedding ke sathi sajabula sithi makusuke khamba I load shedding phela ukuthi basinikeza ne schedule ukuthi ngo10 ebusuku gesi uyahamba uyozubuye ngo4 ekseni ake thina sesiyazi siyothakatha phela kuzoshaya u4 manje into asebenza sekuvela ukuthi kade kuthiwe ugesi uzohamba ngo10 ube ngo4 ekseni ngo2 uyabuka wena njalo njengomfazi lapho uqulusele emzini umuntu uyathakatha kuyaba manje abantu sebeyababa ukuthakatha manje nje yasihlukumeza lento lezi ingane zami zaka Eskom nje angazi mthi cabanga kanjani
sengikhathazekile manje ngoba phela bese ngithi ngizobika kunanga ubaba lo kade siphethe la isifundazweni obeundunankulu ngoba phela sasimaze entubekazi ukuthi nakunenkinga ubephuma ehambe uyoshaya ingane lezo ngangibona kade kutatshwala wayevela kuma TV ehambe eshaya ingane ngezitembu yabona sijabulele lokho ayi manje akazi ke Nonkosikazi asebemfaka ukuthi uzokwazi ukwenza into wabe sithi sothuma yena phethe ayoshayela laba la eScom ngempela ayoshayela bona ngoba phela sikhathele nje sikhathele manje ngoba liyaphazamiseka ishedula lethu manje Simthande, get out of here. Get out of here, man. Get out of here. We need to unlock the weekend. Thank you so much. You have unlocked the weekend already. You've made us laugh. It was a beautiful conversation indeed, and we would love to have you more right on the show. Akunankinga nje mani ngimebile ngane zami mina ngingowenu ngiyozwa ngani nje ngane zami. Siyabonga kakhulu.